Siphinde sinibingelele balaleli babukeli beIzwi leZulu podcast. Lena i-podcast esisiza ukuthi isicacisele isinike ulwazi mayelana nenkolo yobuNazaretha. Nizokhumbula ke kwi-podcast edlule ukuthi safunda likhulu kuchazwa ngenkolo yobuNazaretha ukuthi iyini. Mbukeli wami ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje kuningi ozokufunda njoba sinesihambeli sethu isihloko sethu sanamhlanje sithi ubuNazaretha namasiko. Sinesihambeli sethu ezosiza ukuthi sisikhanyisele sisinikeze ulwazi mayelana nobuNazaretha ukuthi ubuNazaretha namasiko bumi kuphi. Siphinde simcele babukeli ukuthi ni like niphinde subscribe kule channel yeZwi leZulu ukuze ningaphuthelwa amanye ama podcast. Ngaphandle kokumosha isikhathi sinesihambeli sethu ubaba osivakashele sawubona phatho hlelo siyabingelela. Ubaba ngicela baba uzithule ubaba Igama nginguthabani ngakasikhakhana. Ngisebandleni lamaNazaretha kakhulu. Yebo baba usikhakhane ku-episode edlule sasinesihambeli sethu ubaba uNtshangase wasichazela kakhulu ngobuNazaretha. Namhlanje singaphansi kwesihloko esithi ubuNazaretha namasiko. Mhlawumbe ngaphambi kokuba singene deep kulesihloko awusichazele baba izisekelo zobuNazaretha. Ungathi ubuNazaretha bakhele phezulu kwani? Ngiyabonga kakhulu baba njengoba usushilo ubaba uNtshangase ngayibona i-episode yakhona wabuchaza ubuNazaretha ukuthi umi kanjani. Kodwa lo mbuzo ubuzayo umbuzo obaluleke kakhulu. Izisekelo zobuNazaretha ziwumthetho uNkulunkulu awuloba ngenceke yakhe uMose. Ngoba uShembe uthi emthandazweni weSabatha mesabeni uJehova nigcina imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceke yakhe uMose. So kubalekile ukuthi sikuveze ukuthi isisekelo sokuqala sobuNazaretha imithetho uNkulunkulu ayiloba ngenceke yakhe uMose. Isisekelo sesibili baba wami akubi nje umthetho kaMose kuphela kodwa kuba umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti nemibhalo yabaprofeti. Isigaba sesibili kuba imfundiso zikaJesu. Nezimfundiso zabapostoli. Kodwa uma umpostoli ezokhuluma into ezophambana nekaJesu thina sithatha le eshiwo uJesu. Bese kuthi isisekelo sesithathu ngoba sikhuluma ngobuNazaretha namasiko baba. Isisekelo sesithathu sithi ubuNazaretha yawamkela amasiko abantu kodwa angaphambani nomthetho kaNkulunkulu. Baba usikhakhane amabandla ngokuhlukahlukana kwawo abanama uniform noma indlela yokwembatha. Kungabe nani nayo i-uniform indlela enimbatha ngayo kungaba i-uniform. Awusichazele baba ukuthi umuntu wobuNazaretha umbatha kanjani nokuthi nje umuntu wobuNazaretha ubukeka kanjani mangihlangana naye estradini ngibona kanjani lo muntu wobuNazaretha. Ngiyabonga kakhulu ngombuzo wakho mphathi wohlelo. AmaNazaretha ambathi ingubo emhlophe. Sasigqoka ke nakudala amabheshu kugqokwa nezidwaba. Ukodwa uShembe lokho wayekwenza ngoba wayefike phakathi kwabantu ababegqoka kanjalo ngaleso sikhathi. So ukugqoka kwabo kwakungaphambene nendlela yokukholwa. Ingakho uShembe bathi mabembuza ukuthi yindaba uvumelela abantu beze begqoka amabheshu beze begqoka izidwaba. Wayese ethi uShembe angizile ukuzoshumayeza abantu ukuthi baqoke kanjani kodwa ngizoshumayeza abantu ukuthi inhliziyo zabo ziguquke zifuna uNkulunkulu. Now ukwembatha njengamanje ungibonile ngiqoke kanjena nje. Sigqoka kanje ngoba indlela yokugqoka kwabantu kulesi sikhathi samanje. Angeke ngize ngithi abantu abagqoke amabheshu kulesi sikhathi samanje ngoba abantu abaningi kulesi sikhathi samanje abasawagqoka amabheshu kodwa sesigqoka amabhulukwe
omama bagqoka iziketi so sigqoka ingubo ezokwazi ukuthi iaccommodate bonke abantu ngoba uNazaretha kuyinkolo yezizwe zonke. Cha hayi ngiyaluza ulwazi lapho. Mhlawumbe mawungasithatha manje usingenise ngiyazi ukuthi amaNazaretha akhonzela endaweni ebizwa ukuthi iThempeli. Mhlawumbe mani ikhona yini indlela enihlala ngayo esingathi lena imfundiso nkolo yokuNazaretha? Mphathi wehlelo njengoba bengishilo ngithi ngivela ebandleni ekuthiwa yibandla lamaNazaretha ankulu. Bayamazi-ke abantu abaningi umkhulu wethu umfundisi uMbatha ukuthi kwafika isithunywa sasezulwini okuyingilosi wathi mayibuza ukuthi abantu esontweni ngoba kuthiwa inkolo isizoba inkolo yezizwe zonke ebuza kule ngilosi bayohlala kanjani ethempelini. Yathi ingilosi kukhona yini la eBhayibhelini ekubhalwe khona phansi ukuthi abantu kumele behlale kanjani ethempelini. So kulesikhathi samanje njoba ngiza kuwe mphathi ohlelo siza nobuNazaretha kwezizwe zonke. Asikwazi ukuthi njoba amaZulu nje abantu vele ababeyikhululekele ngokuhlala phansi behlale eceshini bese sithi abantu kulesikhathi samanje abahlale eceshini. Abantu bakwazi bahlale ngaleyo ndlela abazomelana ngayo ngaleso sikhathi. Yes, kuthina nje singamaNazaretha kaNkulunkulu siyahlala ezihlalweni. Akukho la emthethweni kaNkulunkulu ukuthi kuyisono ukuhlala ezihlalweni uma nisethempelini. Ukuqonda ukuthi kushuthi awukho umthethweni okhulayo uma bongahlala ngampela kunjalo. Usakhuluma ngezizwe. Siyazi ukuthi izizwe namasiko azo. Ngeke ngikhulume nje ngokushada kanjena. Siyazi ukuthi amaZulu nendlela ngawe ashada ngawo abeSuthu ngokuhlukahlukana kwezizwe ngokuhlukahlukana kwazo. uNazaretha indlela yokushada bona ngabe kuba yini mhlawumbe ngaba udwendwe namhlawumbe nalolukhuphuka le ezintabeni yonke le uNazaretha kunayo imfundiso nkolo mayelana nokushada khona isisekelo sokuNazaretha inqubo mayelana nokushada. Mphathi ohlelo into nje esingaqale nje siyibuze uma size endabeni yomshado ukuthi uyini umshado. Umshado mphathi ohlelo uyisivumelwano sabantu ababili abasuke besenza phambi komgcotshwa kaNkulunkulu besenza phambi kaNkulunkulu emelwe uNkulunkulu umgcotshwa wakhe. Laba bantu basuke sebehlanganiswa sekuthiwa bawumfazi nendoda. Umshado yilo. So umshado wethu njoba singamaNazaretha nje nasizahlukanisela uJehova umshado esiwenza ethempelini futhi uphele ethempelini. Usekhona lapho umunye uzothi phela njoba sikhuluma ngaphansi kwesihloko uNazaretha namasiko uzothi umunye yebo khona ngibuNazaretha kodwa phela nesiko lami alingasali ngaphandle. uNazaretha kuthini ke kuleso sigaba singalalo ngendaba yomshado? Ngiyawuza umbuzo wakho mphathi ohlelo ngoba kuye kube khona abantu vele abathi bashadela abantu bakuba bangasekho bekusho lokho bengamaNazaretha. Alukho usiko olukhona ebuNazaretheni lokuthi kumele sishadele abantu abangasekho sishadele abantu abafile ngoba njoba ngishilo ngathi isisekelo sethu umthetho kaMose lezimfundiso zabaprofeti lezimfundiso zikaJesu nabapostoli. uJesu wakhuluma ngaleso sihloko kwafika izazi imithetho kuJesu zafike zambuza ukuthi umfundisi kwenzakalani uma wena ngoba uzokhuluma indaba ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo kwenzakalani uma umfowethu la efike wagana umakoti wathi mayiganwa yilo makoti kodwa umfowethu wayesehamba emhlabeni wayesengenwa abafowethu cishe baze baba isikhombisa kuyoma kanjani phambili uyoba unkosikazi kabani lo nkosikazi ezulwini. uJesu wawuphendula ke lo mbuzo uthi ezulwini mawususezulwini awuganwa akukho ukugana akwendiswa uthi kodwa abantu bathatha isimo seyingilosi. Leyo ncwadi ke mphathi ohlelo ngingeke ngisayifunda kodwa uyayithola lapha na uMateyu incwadi kaMateyu uMateyu 22
ivesi lika 24 uthola wonke umlando wakhona ngeke ngisayifunda nje ngiyayifenqa nje ngamanje uthi uJesu abantu mase behambile emhlabeni abagana abendiswa kodwa baba njengeingilosi ezulwini. Usakhuluma ngabantu abafile. Uma ngabe umuntu ehambile emhlabeni indlela yokuzila kwamaNazaretha azila kanjani amaNazaretha? Afaka lezi zinto ezifakwayo ukuzila ngokwenqubo emgomo yobuNazaretha noma kaNkulunkulu wamaNazaretha ukuzila komuntu ongasekho kumi kanjani? Hey mphathi ohlelo ubuza imibuzo emihle kakhulu ngoba lesihloko sisho njalo sithi uNazaretha namasiko. Abantu baye behanjelwe abantu abasuke beganele nabo kwesinye isikhathi ngokwasemhlabeni. Uthola unkosikazi esezila mhlambe isikhathi esingangonyaka. Umbuzo uthi njoba lo makoti ezile isikhathi esingaka uzokwazi yini ukungena phakathi kwabangcwele embethe ingubo yokudumisa ukufa? NgokubuNazaretha sizila ngokweBhayibheli. NgokweBhayibheli umuntu uba ngongcolile umethinta isidumbu noma ebesesifeni uba ngongcolile izinsuku eziyisikhombisa. Uthi mayese phumile kulezo izinsuku eziyisikhombisa bese eya ethempelini athola umhlambululo bese ke eyamhlambululo ngokwenqubo yobuNazaretha. Akukho okunye ukuzila esinakho ngaphandle kwalokho ukuzila esikunikezwe eBhayibhelini. Usho njalo uJobe uthi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, malibongwe igama likaJehova. Cha hayi ngiyakuzwa impela. Ake singene ke manje lapho ejule khona ngoba ilapho engifuna khona siye khona ngoba ekhumbula baba uSikhakhane isihloko sethu sithi uNazaretha namasiko. Siyazi ukuthi sinamasiko ethu. UNazaretha bumi kuphi mayilana nabafile nokulanda abantu abangasekho? Mhlawumbe umkhulu wami wafela empini yaseSandlwane noma walokhuzwa washayiswa imoto sekumele ngimlande. Inqubo yokulanda umuntu ofile eNazarethini ithini? Ungabe ikhona noma yikho? Uthi zithini izifundiso ezobuNazaretha? Uphendula nje ngokucacile ukuqala lo mbuzo wakho mphathi ohlelo. Impendulo ithi akukho ukulanda abantu abafile enkolweni yobuNazaretha. Akukho, alukho usiko njalo eNazaretha lokuthi silanda abantu abafile emathuneni sizobabeka emakhaya. Asinalo usiko njalo. Isizathu ke mhlambe ikhona imbhalo noma la imfundiso mhlambe yomsungulo wobuNazaretha esingathi wayisho noma iBhayibheli nguzwa kakhulu ukhotha kakhulu naseBhayibhelini ngoba uthi lenkolo lo yakhele phezulu kweBhayibheli kanye namasiko ahambisana neBhayibheli. Ukhona lapho ongakhona ukuthi ukhona emphathi ohlelo la singakhotha khona. Oqala nje ngingakhotha kuyo ubaba mkhulu. Uzothi umuntu hayi umzali wami njena ade ngizala unethwa izimvula lena emgwaqweni mina ngilele endlini. So likuphi iphutha mangilanda ubaba wami ngangimthanda kakhulu nginothando lwayo pho uNkulunkulu ngabe uyaxwaya yini mangithanda umzali wami ngimlanda ngizomfaka ekhaya ngizomenzela ukudla ngimakhele nendlu yakhe? Angeke nguphendule nje kanje nakuqala ngikucaciselana umbuzo wakho emphathi ohlelo. UbuNazaretha nenkolo yomdabu zinkolo ezimbili ezahlukene. Kukhona inqubo yenkolo yomdabu kube khona inqubo yenkolo yobuNazaretha. AmaNazaretha uShembe uthema ifika phakathi kwabo wathi umuzi wamaNazaretha lapho siyakhona. So kukhona umuzi esiyakuwo asilandwa emathuneni bese sizobekwa emsamo. Uthi umuzi wamaNazaretha lapho siyakhona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona
uJehova kuphela inkosi enamandla onke. Lo muzi lo yilo obizwa ngezulu lomndeni. Cha, asinalo izwi lomndeni. Alekho izwi lomndeni. Thina sinezulu ekukhulunywa ngalo uJesu akhuluma ngalo kuselelesi lesi ayebethelwe naso esemnqamlezweni. Wathi ngiqinisile ngithi ngiyakuba nawe eparadise. Izulu ke lamaNazaretha ilelo zulu ekukhulunywa ngalo eBhayibhelini. Njengoba uShembesho ukuthi izulu lamaNazaretha lapho siyakhona likhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona nguye kuphela, uJehova inkosi enamandla onke. So asinayo inqubo yokuthi siyabalanda abantu abangasekho mase kudlula isikhathi esithile. Asinayo inqubo enjalo, kodwa thina sinenkonzo yokubacelela indlela enhle, sinenkonzo kandlela enhle, sinenkonzo yokubakhanyisela izibani ukuthi mase behamba belibhekise ekhaya ezulwini bengabi bengafike behlangane nezikhinzi la kuba khona mnyama khona bese beyaduka. Kodwa siyebacelela ukuthi uNkulunkulu akabakhanyisele izibani ezobakhanyisela bebheke ekhaya ezulwini. Uqonda ukuthi baba uSikhakhane awufuni ukwazi mhlawumbe ukuthi umzali wakho wahamba kanjani ukuze uzokwazi ukulekelela ngokwamasiko baba abantu. Yazi thina mphathi wahlelo into esinayo ngokwenqubo yobuNazaretha esayifundiswa uShembe. Unentshumayelo uShembe ayikhuluma ngo-1927. Isihloko saleyo ntshumayelo sithi ukuvuka kwabafileyo. Kunesigatshana laphana uShembe afika ambuza khona amaNazaretha ayinayithiwa onkwanyana bambuza bathi nceke inkosi usho ukuthi angeke sabahlabela okhokho bethu na? uShembe wathi cha abantwana bakaNhliziyo, okwenu kuhle uba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. So thina njengamaNazaretha abantu bakithi abangasekho sibakhumbula ukuthi siye phambi kaNkulunkulu emele umfundisi wakhe, amele umgcojwa wakhe, sifike sinikele sithi Nkosi sicela ukukhumbule umndeni wakithi wasekhaya baba, sicela ukukhumbula umndeni wakithi wasekhaya baba, sicela ubathethelele zonke izono zabo, sicela ubageze bangenise emzini. Sakhulume lapho ngoba yabona sesikhuluma ejulile ngabantu abangasekho. Ngiyazi ukuthi itopic lena eba serious kakhulu ngoba ithinta amasiko. Uvumelekile nenkolo yobuNazaretha ukuthi ngikhulume nomama wami mhlawumbe noma ubaba wami ongasekho ngithi baba ngiyahlupheka ngicela ungisize baba nana imbuzi ngiyakuhlabela baba ngicela ukuthi ungibhekeke ngenhlahla. Mhlawumbe inkolo yobuNazaretha ithini lokho ngalokho ngokuthi mhlawumbe ngakhe indlu yeqhugwana lika baba lapha azohlala khona ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume naye ukuze mase nginenkinga ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngicele zonke izinhlanhla kuye. Mphathi wohlelo angeke ngicale ngikuveza ukuthi ubuNazaretha usikompilo ngokwakho. Thina njengamaNazaretha asibi nayo indawo ebizwa kuthiwa umsamo. Umsamo nje lutho. iNazaretha linawo umsamo. Awuchaze baba uSikhakhane. iNazaretha linesiguqo la lifike lihambe liyobeka khona izinsizi zalo zonke kuNkulunkulu. Njoba nje achaza nje ubaba uNtshangase ethi ubuNazaretha ukuzahlukanisela uJehova. Kunjalo ngempela. Siye sithi noma sinenkinga esibhekana nayo ekuhluphekeni kwethu asibikeli imindeni yakithi engasekho noma sifuna ukubika inji, kodwa siye siguqweni siye sikhulume noNkulunkulu simbikele uNkulunkulu ngakho konke okusuke kusihluphile ngaleso sikhathi. Ingakho thina asibi nalendle kuthiwa iqhugwana la kuba khona indlu yangaphandle bese ukushisa impepho lapho ukukhulunywe nabantu abangasekho, kodwa thina siba nendawo nje ozoyibeka qingelele ufike uyibiyele ngamatshe amhlophe mawunamatshe amhlophe noma wakhe indlu nje bese kuba indawo la ozofike wenze khona iminikelo yakho, wenze khona imithandazo yakho, ukhuluma noNkulunkulu. So noma kukhona isihlobo sakini ocabanga ukuthi asingenanga ezulwini,
noma ukhona abantu bakini osiyobafuna ukubacela ukuthi umcela uNkulunkulu abakhumbule uyayiwenza umnikelo oqala kuleso siguqo sakho kodwa ugcini lapho umnikelo wakho uye uhambe uye ethempelini usukhulumile wena kuqala noNkulunkulu esiguqweni sakho uthathe lo mnikelo mawuhlamba ukubikela umama wakho noma umzali wakho uthathe lo mnikelo bese uyowunikela ethempelini elathini elikhulu njengoba usho kaShema ufike uwunikela ke elathini elikhulu emzini kaJehova phakamile. Hey, hayi ukusinda kwehlela lana baba uSikhakhane ngiyakuzwa kodwa siyalibonga lolu lwazi la losicacisela ngalo ngoba ngiyacabanga ukuthi lo muntu ngempela olalele uyezwa ukuthi uNazaretha bumi kuphi nabantu abangasekho kodwa ke eke ngithi ke baba uSikhakhane nakho ke manje ngithola umsebenzi uNazaretha noma ngithenga imoto manje mase ngifisa ukuthi ngiyibike kubantu bakithi noma kumama ngithi mama ngiyabonga nansi imoto lokho ngabe kuphambene yini lokudasa yabona angeke ngikubeke emphathi wohlelo ukuthi kuphambene nobuNazaretha ukukhuluma nabantu abangasekho kuphambene kodwa yonke into osuke uzoyikhuluma osuke uzoyikhuluma nomoya uyaye ukubhekise konke kuNkulunkulu ngoba kunemoya mphathi wohlelo ezigebengu eyaye yenze lento abathi shape shifting ekwazi ukuthi ishintshe izenze isihlobo sakho kodwa phela uzothi umuntu ngiyalizwa nje izwi elikamama lelizwi baba impela lo iyo yonke ingozi leyo lisho njalo neBhayibheli mawufunda nje incwadi lapha na kwabaseKorinto lesibili lapha na uPaul uyakhuluma ukuthi akumangalisi ngoba ngisho noSathane imbali uyakwazi ukuthi ayiguqule azenze ingilosi yokukhanya so kangakanani ke ngehlobo zethu esasiphila nazo emhlabeni uSathane uyakwazi ukuthi ayiphendule umuntu wakini ongasekho so kuye kube safe ukuthi yonke into oyoyibika uyibike kuNkulunkulu ngisho noma kuthiwa uzobika umuzi ngoba vele kwesinye isikhathi unokuthola ukuthi umuzi bekuwumuzi ukuhlala abanye abantu bashiya imimoya ababeyikhonza kulowo muzi wena usuzohlala kuwo yekudinga ukuthi lowo muzi ubikele uNkulunkulu ukubizwe umhlambululo ukuthi uyacela ukuthi ezokuhlambululela lendlu yakho umhlambululi ke into emnandi ngayo uyayethi mayichela indlu yakho ngamanzi abusiseke yonke into uyayibhekise kuJehova akakhulumi nabantu bakulowo mndeni ukuthi asikhulumi nabantu abangasekho asilenzi lelo phutha ngisho noma uthenga imoto uyayufike nayo mhlawumbe esontweni ethempelini noma umhlambululo eze kwakho ekhaya afike ezokuhlambululela imoto yakho khona lapho enisuke nivumelene ukuthi nizohlambulula so imoto ngisho nendlu konke lokho ukubika uNkulunkulu ucela uNkulunkulu ukuthi lo muzi ngicela ukuthi kube umuzi ohlala umoya kaNkulunkulu nezingilosi zakhe uNkulunkulu lapho kumuzi wakho ususafe kubathakathi nakubo bonke ubungozi ubungahle ubhekane nabo ngisho nasemgaqweni ngoba siphatha indaba yomsamo baba uSikhakhane asase singena ngoba imsamo isikhathi esiningi iba nezinkinga ezinkulu kakhulu engaxazululeki kwesinye isikhathi ube sosiza ngalendlela ukuthi usuke ufune isixazululo esisheshayo and kuyaziwa ukuthi kukhona abantu mhlambe abakwazi ukuthi babe nezo sixazululo ababizwa ngokuthi izangoma ngoba bayakwazi ukuthi bakutshele ukuthi hayi inkinga yakho ilapha nalapha awusikhanyisele usinikeze ulwazi ukuthi uNazaretha nobungoma bumi kuphi uma sengixakekile ngivumelekile ukuthi ngiyoconsulta esangomeni awusinikela lelo lwazi nje ngizonikeza ithuba lokuthi unabe ukuthi uNazaretha bumi kuphi uthini uNkulunkulu mayelana nobungoma
noma singayike kude mhlawumbe uNkulunkulu sithi umsunguli webandla umprofeti Isaiah Shembe yena uthini ngomgomo. Ngaphambi ukuthi ngingene kumsunguli webandla mphathi wohlelo ngizocela ukuthi nje ngiyiquote lencwadi ngoba bakhona balalele ngoba bengahle beyibuza ukuthi umsunguli webandla wayithatha lento eBhayibhelini. Mawufunda incwadi kaLevi 20 ivesi lika 27 Levi 20 verse 27 lithi iBhayibheli uma owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi mabakhishele ngaphandle bakhandwe ngamatshe igazi labo libe phezulu kwabo. Usho uNkulunkulu ke njengoba bengishilo mphathi wohlelo ngathi ubuNazaretha isisekelo sabo kuwumthetho uNkulunkulu awuloba nenceke yakhe uMose neimfundiso zabapostoli neimfundiso zikaJesu ngichazile lokho. So ngokweBhayibheli siyenqatshelwa ngingakayi nje umsunguli webandla siyanqatshelwa ukuthi kube khona umuntu phakathi kwethu onomoya ophambene nomoya kaNkulunkulu okungumoya oyingcwele. Siyanqatshelwa iBhayibheli liyasenqabela ukuthi kube khona umuntu obhongayo ngaphakathi ebandleni. Uthi umuntu ulithi iBhayibheli umuntu onomoya wamadlozi akakhishelwe ngaphandle akhandwe ngamatshe igazi lakhe lize phezulu. Labo bantu abasuke bemkhande ngamatshe lo muntu ngokweBhayibheli basuke bengenacala kuthiwa icala lakhe lizoba phezulu kwakhe lo muntu. Serious case. So ngithi angibheze lapho kuqala mphathi wohlelo ngoba ngibona ukuthi kubalekile ukuthi sikwenze lokho. Umsunguli ke webandla wafika wawubuza lo mbuzo eManazarethini wathi Manazaretha kwakunyaka ka1925 mangaphosisi ayikho into uShembe angayiphendulanga. uShembe yonke lembuzo soyibuza njengamanje thina sihamba nje emazwini kaShembe. Uthi ke uShembe futhi akusonto isusela nje akusinto esisusele ekhaya iqhubeka kusho ukuthi thina mphathi wohlelo imfundiso zethu zihlezi ezihlabelelweni zamaNazaretha nasemfundisweni zikaShembe bese kuba neBhayibheli. Ayikho into esoyikhuluma ekumele iphambane nento ebhalwe ezihlabelelweni zamaNazaretha nento ebhalwe eBhayibhelini. So umbuzo wakho mawuthi ngabe amaNazaretha athini ngendaba yobungoma kubalekile lokho ukuthi kuphenduleke ngoba kulesikhathi samanje nokuthola amanye amabandla athi angamabandla obuNazaretha kodwa uthola ukuthi kunezangoma ngaphakathi ebandleni uze uthole abantu bethi mawufuna ukulungisa indaba zakho zomsamo mele uye ebandleni lamaNazaretha. Impela lokho siyasibuza wathi uShembe hayi sekujaha ukuze impela ngoba asinokuza ukuthi amaNazaretha ngapha endaweni zomsamo impela gogodini kakhulu umphathi wohlelo umsunguli webandla wathi njengoba ngisho ngonyaka ka1925 uShembe wabuza amaNazaretha wathi maNazaretha njoba sibuthene lapha kungabe niyasazi nesitha sokuqala sikaJehova kungabe niyasazi isitha awuphela isitha phela uSathane kuyaziwa njengoba usho nje kuthiwa abantu ababekhona lapho ngiyazi ngekhanda ke mphathi wohlelo lentumayelo kaShembe ngenhlanhla ngiyazi ngekhanda uShembe kuthiwa waphendula wathi wathi mayibuza lo mbuzo kuthiwa ocebisa ababekhona lapho nobukhosini baphendula bathi ncike inkosi isitha sikaNkulunkulu uSathane njengokusho nje mphathi wohlelo. uShembe wathi bantu abamnqinisile sibalekile lesihloko ukubuza sona lo mbuzo ongibuza wona ngoba baye bethi hayi into yamasiko ethu impela akumele sichithe into yokhokho bethu ubuNazaretha akuhambiselani nobungoma kodwa lokho angifuni ukuthi kube ngathi into eshoyo mina ngifuna ukuthi kuzwakala ukuthi kuyinto eshiwo umsunguli waleli bandla. Bathi ke ocebisa nobukhosini ncike inkosi isitha sikaNkulunkulu uSathane. uShembe wathi bantu abamnqinisile impela kodwa uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele
ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. Uyamuzwa Shemthini? Uthi uma umbuso kaNkulunkulu wehliswe kubantu, uSathane mayesebenza uyayesebenze ngomuntu. Useyichaza ngaye ke uShembe. Uthi njengoba nami uJehova engithumile phakathi kwenu. Ukuthi ngizonivusela umbuso wakhe oyifa lokuphila okuphakade. Uthi kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe. Ufinyelela kanjani ngezithunywa zakhe? Wabuza kanjalo uCebisa. uCebisa wathi futhi uyibona kanjani? Wathi uCebisa, ncike Nkosi, kungabe singayigwema kanjani izithunywa zomuntu? Lokhu singazazi futhi singalwazi nophawu lwazo. Lo mbuzo ubuzayo nje umphathi wohlelo. NoCebisa wabuza kanjani? uShembe wathi, bantu abami, omubi usebenza ngezangoma. Usho uShembe uthi omubi, usho uSathane uthi omubi usebenza ngezangoma. Nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo. Yinde lentshumayelo umphathi wohlelo, kodwa angeke ngiyithathe yonke. Ngizoyithatha lapha nalapha. Ithatha impela babuSikhakhane ukuze umuntu olalele azokwazi ukuthi ayilalele ngalendlela yokuthi angabi nakho ngabaza. Ngiyafisa ukuthi mhlambe nabaphathi bohlelo lwakho bayibhale nje phansi noma bezothumela ilink ukuthi itholakale, ngoba ikhona ebhalwe phansi intshumayelo uShembe la akhuluma khona ngendaba yezangoma. Awuqhubeke baba. Kodwa ngizoyisho nje ngoba kwesisikhathi uthi abanye abanazo isikhathi sokufunda. Kodwa abanentshisekelo yokwazi ukuthi uShembe wathini, ubuNazaretha buthini ngobungoma, kumele bayilalelisise kahle bona. Wathi uShembe izangoma ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. uShembe njalo loyo. Angazi ukuthi isangoma masingena phakathi kwenkolo yobuNazaretha singena kanjani. Ngoba uShembe wathi isangoma siyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Uyawuthola amanye amabandla isangoma sithathu siyobekwa phambili. Ngoba bathi bakhulu abantu baphethe amakhosi. Kodwa ngokwemfundiso nkolo yomprofeti yomsunguli wobuNazaretha, uShembe wathi isangoma asivumelekile ebuNazarethini ngoba sithunywe abantu bakubo nje. Uthi mayiqhubeka uShembe mphathi wohlelo, bantu abami, uma nike nangenisa isangoma nabo bonke abanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, uthi ngibokwazi ukuthi lobu buNazaretha sekufile abusekho. Uthi ngokuba kuye kuthi uJehova mayithumela mayiletha umthetho wakhe ngomlomo womprofeti, uthi noSathane uyayashayina wakho umthetho ngomlomo wesangoma. So mawufaka isangoma ngaphakathi ebandleni lamaNazaretha, kusho ukuthi kuyoba khona imithetho eshayisanayo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uqonda ukusitshela ukuthi yilo ushaya umthetho nalo ushaya umthetho. Mphathi wohlelo, ngiyacabanga ukuthi icacile le. babuSikhakhane uzothi omunye, hayi mina izangoma ngihamba. Ngihamba abathandazi, abaprofetayo, abanomoya wokuprofeta. Bese bengitshela inkinga zami ukuthi ngilungise kanjani, bese omunye cha kusho ukuthi ke uphephile lokho. Akufani lobungozi bezangoma njengoba usho nje ukuthi isangoma masike sangena ngaphakathi kanti ubuNazaretha busuke sebulimele. Mhlawumbe abathandazi bona singathi ngoba phela bona bayinkolo, umuntu osuke ekholwa, bona ubuNazaretha buthini ngomuntu ohambe yoconsulta ngokuthandaza. Yazi mphathi wohlelo, umbuzo engawubuza kulowo muntu osuke ethi usebuNazarethini bese ethi ufuna ukuhamba abathandazi. Umbuzo engiyangibuza ukuthi lo muntu uyaye athini ngomthetho kaNkulunkulu. Lo muntu ethi ungumthandazi ufika afundisa athini ngomthetho kaNkulunkulu. Kuye kube khona yini la bethi khona lo muntu unale inkinga nale inkinga mhlambe ngenxa ukuthi yena ukhona izona ezithile azenzile. Ngikusho lokhu mphathi wohlelo ngoba uNkulunkulu wasixwayisa kakhulu ngendaba yabaprofeti. Mawufunda incwadi kaDuteronomy 13, uthi kuyoqhamuka umuntu okwazi ukuthi akuchazele iphupho, bese lenza ngendlela alichaze ngayo impela lelo phupho lelo. Uthi lo muntu afike
akutshela iprofeti kodwa lezo iprofethi lezo uthi akuprofethe leyo nto yenzeke njengoba ekhazini eshilo kusho uNkulunkulu Deuteronomy 13 ngiyafisa abalaleli beyimake lezi zinto engiyikhulumayo ngoba singabantu bencwadi uNkulunkulu uthi bayofika labo bantu usitshelile ngabo uthi kodwa uma lo muntu ekususa ekukhonzeni uJehova uthi ungabe umlandela lo muntu uthi ngoba ngisuke ngikuvivinya zonke lezi zinto zikhona zingama test ukuthi ngabe siyamkhonza yini siyamthanda yini uNkulunkulu nenhliziyo yethu yonke nangomphefumulo wethu wonke kusuke kusawumoya owodwa mphathi wohlelo ngoba lemimoya esuke imbethela abantu bayakwazi ukuthi bakutshele ukuthi kukhona ugogo wakho ongangeni odinga ukungeniswa yeke kudinga ukuthi nenze umsebenzi othile bebethi hlaba isilwane esithile usihlabele umoya othile abantu ababathandazi bayibiza ukuthi bangabathandazi kodwa mabeza kuwe beze befike bekutshele ngendaba yomsamo kanti inkolo yomsamo iphambene nenkolo kaJehova kodwa omunye uzothi engani njena bakhuleka egameni lika Jesu njena so basebenzisa nje igama lika Jesu ukwenza lo msebenzi wabo njengoba ngisho mphathi wohlelo ukuthi sigayidwa umthetho kaNkulunkulu ngoba laba bantu bayakwazi ukuthi bafike ngegama lika Shem bayakwazi bafike ngegama lika Jesu kodwa bese benifundisa ukwenza izinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu inkinga eziphambene kusho noma izinto ingenzeka yabona into yokuqala nje ephambene nomthetho kaNkulunkulu ukuthi bakuyalela ukuthi hamba okhuluma nabantu bakini abangasekho umuntu okholiwe akakhulumi nabantu bakuba bangasekho kodwa umuntu okholiwe ukhuluma nabantu abangasekho via uNkulunkulu yezwa leyo mawufuna ukubenzela into ethile uye kuNkulunkulu uthi ngicelela umama wami uthi Nkosi umkhumbule umenzele lokhu nalokho umgeze izono zakhe amacala ebenawo Nkosi uwasuse kuye umgeze umngenise ezulwini manje laba abangabathandazi baye befike ngegama lika Shema bafike ngegama lika Jesu kodwa bazokufundisa ukuthi xhumana nabantu abangasekho so incwadi kaDeuteronomy 13 inhle kakhulu ngoba iyakutshela ukuthi laba bantu bafike befike beprofet izinto zenzeke njengoba beshilo kodwa bese beyakuphambukisa bekususe emthethweni kaNkulunkulu ngokubuNazaretha awukho omunye umoya ekumele uconsulte nawo ngaphandle komoya kaNkulunkulu onguJehova so ngifuna nje ukubuyela lapha endabeni yobungoma ukuthi uShembe wathi bantu bami ayikho ingozi enkulu engasinehle edlula ingozi ukuthi nivumele isangoma singene phakathi kwenu uthi uShembe uma nike nasingenisa abantu abami nobe nibulela ubuNazaretha uthi uma nike nasingenisa isangoma uthi uma sike sangena ngenkani isangoma uma sike sangena ngenkani ke manje uma sike sangena ngenkani uthi nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nishiye sodwa ngizama ukuveza ukuthi ngendlela ayingakhona indaba yesangoma nobuNazaretha uma sihlalile naso kuzokwenzakala uthi uma sike sangena sahlala nani uthi khona umoya wobungoma uyonehlela nonke nabantwana benu uthi noma nithandazela ukuthi lo moya uphume kini nakubantwana benu uthi angeke nize nisinde yini eyobidala lokho uthi ngoba ngoba niyobe nimxoshile uNkulunkulu nase nivumela ukuthi kungeneke manje uSathane kwase kubusa umthetho kaSathane kube kumthetho kaSathane isangoma esiza nawo mhlawumbe la uselapho ibandla elinezangoma impawu zalo libona ngayo ibandla elinezangoma uyaye uthi mawuyonikela kwesinye isikhathi uyonikela kumfundisi noma uyonikela kumshumayela noma nje kumuphi umgcotsho osuke khona kulelo thempeli afika kubuza ukuthi usuba ngenisini abantu bakina abadala uyobona ukuthi ngidukile la angingenile ebandleni likaNkulunkulu
uyobona mphathi wohlelo ngokuthi kube khona abantu ekuthiwa kukhona umama othile dokodweni elithile uyasebenza ubuwazi ukuthi uyakwazi ukulungisela indaba yakho yabantu bangasekho ubukwazi ukuthi usebandleni elivona impawu lezo zebandla elisuke linesangoma likhonza amadlozi mhlambe labo umama laba abanye abasiza mhlambe kusuke ngezwe ukuthi mhlambe basuke bekhishwe mhlambe umholi othile ukuthi asize abantu kushiwo njalo mphathi wohlelo kodwa ngiyathanda ukuthi siza ukuthi uShembe uthini ngabantu abanemimoya ngizofundela isihlabelo samaNazaretha ilokhunjana isihlabelo 23 ngifuna ukuthi umuntu noma eya kumuntu othi uyinazaretha kodwa bese kwenza yonke lemkhuba bafike bayifune lezi zinto uthi uShembe kulesi sihlabelo 23 uthi inkosi bengiwuthuli kakade ngathathwa emhlabeni ngafakwa ethembeni elihle elingumoya wakho so sihlabelelo bani isihlabelo 23 sithola kwephi incwadi ehlabelelweni zamaNazaretha sikhuluma ngobuNazaretha njengamanje so uthi uShembe sasiwuthuli sase sifakwe ethembeni elihle elingumoya kaNkulunkulu so umuntu wonke umuntu ophilayo kufanele ukuthi ambatho umoya owodwa kuphela okungumoya kaNkulunkulu ngiyathemba ukuthi kuyezwa akumele ukuthi kube khona umuntu ngaphakathi ebandleni othi unomoya wabantu abadala even noma kuthiwa lo moya uyazenza imangaliso noma kuthiwa wenza imangaliso izwile le yancwadi uDuteronomy 13 uthi uthi lo mprofeti ofika enza imangaliso zenzeke kodwa uma emsusa kuJehova uthi ningamlandeli loyo mprofeti aqhubeke nesihlabelo sakho baba uSikhakhane uthi ke uShembe khuluma uShembe lehlabelelo umphathi wohlelo zapha la uShembe uthi anginikwanga ukhula lo lenginalo namuhla yini ke ukhula uthi uShembe amandiki namandawo ikhona ukufa kwabezizwe yini amandiki namandawo amandiki namandawo imimoya lemoya ke iyayihambe imbatha abantu bese lemoya ifuna ukusebenza ngabantu phakathi kwabantu uthi uShembe kuverse 3 ngiyalithanda iverse 3 uthi inkosi yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa inhlanhla nezibusiso ziyezehle zehlele umuntu ngegama likaJehova lodwa ngokwenkolo yobuNazaretha ngokufundisa kaShembe uthi kukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho indlu kaNkulunkulu ilo mzimba yobuShembe bethe besiwuthuli wasesibumba uNkulunkulu wayesefaka umoya wakhe phakathi kwethu uthi ke uShembe mayiqhubeka njengokusho kwakho ngomlomo kaJesu wathi uma ngithanda uyohlala phakathi kwami so umuntu okholiwe kumele ahlalwe umoya kaNkulunkulu kuphela uthi namhla ngiyakuthanda Nkosi ngiyafisa nabalaleli ngathi bengaba nalowo mqondo naleyo nhliziyo uthi uShembe namhla ngiyathanda Nkosi khipha konke ukufa kwami ngoba yonke lemimoya eminye embatha umuntu isuke ingukufa uthi kumele kube sothandweni lakho wena muntu ukuthi uyeza uthi ngathi kukhona umoya ongembathayo bese usondela phambi kaNkulunkulu uthi Nkosi ngiyabona kuukufa lokho namhla ngiyathanda Nkosi khipha konke ukufa kwami okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami unkulumo kaShembe le so ngithi angikuveze lokhu umphathi wohlelo ukuthi ngokobuNazaretha asivumelekile ukuthi simbathwe eminye imimoya ngaphandle komoya kaNkulunkulu kuphela cha hayi balaleli ngiyethemba hayi nizwile mina nje hayi ngifunde elikhulu impela mayelana nemimoya kodwa inkolo yobuNazaretha njengoba uthi ayihambisani nabantu abangasekho ngizothanda ukukubuza nje umbuzo ngoba kunaleli verse leli lenkosi uSawuli lapha wayesexakeke khona wayesehamba esempitshekile ngoba uNkulunkulu engasaphenduki wasehamba eya kumuntu ukuthi ayokhuluma naye ngempela wafika wakhuluma naye kusho ukuthi omunye uzothi
awukusho lento ikhona ngoba inkosi uSolomon isikhathi uSawuli ngesikhathi saIsrael wakwazi ukuthi ahamba ayokhuluma nomuntu ongasekho mawufunda eBhayibhelini uyathola ngempela ukuthi lavuka ikhehla lavuka lakhuluma indaba. So uzothi omunye umuntu uma uSawuli wakwazi ukuthi akhulume nomuntu ongasekho yini phothina singabi nalo ilungelo enkolweni yobuNazaretha ukuthi sikhulume nabantu abangasekho. Yazi imphathi ohlelo ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi siyithole ingqikithi yale ndaba eyenzeka kuSawuli ngoba abantu abahlabela amadlozi nami nginokuzwa lokho mphathi ohlelo baye basho njalo ukuthi wahamba nje uSawuli wayovusa wavusa uSamuel wavuka ngempela wavusa umuntu owayengasekho uSamuel. Incwadi yezinkroniko zokuqala ihlaziya kahle le ndaba ukuthi kwenzakalani ngoba ababe besakuveza abantu ukuthi kwabe sekwenzakalani uSawuli emva ukuthi esehambile waya kumuntu oyisangoma wafika mvusela kuSamuel. Ababe besakuchaza lokho ukuthi ngabe wavelelwa izinhlanhla noma kwehla okubi kodwa esexakile uNkulunkulu engasaphenduli uNkulunkulu kodwa wavuka umuntu. Ababe besachaza ukuthi kwase ebusiseka yini. Ababe besachaza leyo ndaba. Ngifisa ukuthi ngiyifunde incwadi yezinkronike zokuqala sahluko se10 chapter 10 ifunde kafiphana kafuphi nje bakusikhakhane ngoba nesikhathi siyasishaya. Hayi incwadi nje vele engiyinde kakhulu. Uthi la uverse 13 ithi wafa kanjalo uSawuli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga nangokuba kade eyile ukuyobhula konedlozi ukuba abuze kuyo. Uyayizwa manje le ncwadi sithi kuthiwa wafa kanjalo ngesiphambeko sakhe ngenxa ukuthi akabuzanga kuJehova. Isiphambeko sakhe kwaba yini ukuthi ahambe ayobuza kulona onedlozi. Kusho iBhayibheli lithi nangokuba kade eyile ukuyobhula konedlozi wafa kanjalo uSawuli ngesiphambeko sakhe asenza ngokuthi engabuzanga kuJehova. Lesiphambeko wasenza kuJehova ngenxa yalelo lizwi angaligcinanga likaJehova. uNkulunkulu ke wabe sembulala uSawuli. Embulalo sokuthi kuthiwa wabulawa uNkulunkulu uSawuli embulalela ukuthi wahamba wayeseyobuza kubantu uNkulunkulu ayisho kahle ukuthi singazihlanganisi nawo. Hayi ngoba uma ufunda kuLevi 19 ivesi lika 31 uthi uNkulunkulu ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi ningabafuni ukuba ngcoliswe yibo nguJehova uNkulunkulu. Levi 19 verse 31 usho ukuthi uSawuli waphula lo mthetho wawuphula lo mthetho. So ubuNazaretha ke kunamasiko abantu ubuNazaretha okungahambiselani nawo. Ukugqoka kwamaNazaretha kwamabheshu kwakungasiyona inkinga. Namanje mhlawumbe ngangaba inkinga umuntu mayigqokile ibheshi lakhe. Kodwa uma sesi nalobu buNazaretha okuyinkolo yesizwe zonke siye sigqoke ngendlela ezokwamukeleka ezizweni zonke. Nokuhlala kwethu siye sihlale ngendlela ezokwamukeleka ezizweni zonke. Lonke usiko lophambene nomthetho onkulu. Yebo. Lonke usiko lomuntu umuntu alenzayo siyasibheke ukuthi ngabe liphambene nomthetho kaNkulunkulu noma liyahambelana nomthetho kaNkulunkulu ngokwemthetho ngokwezincwadi zomthetho. Hayi sibonge sibonge kakhulu kwisihambeli sethu mbukeli. Ngiyathemba ukuthi nizuzele likhulu kakhulu ngokuba khona ukababa uSikhakhane osize kakhulu ekusicaciseleni ngaphansi kwesihloko esithi ubuNazaretha namasiko. Igama lami ngiuSipho ngithi hayi inkosi inibusise siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Inkosi inibusise.